Manje kuzodingeka ukuthi umuntu wonke nje lamadoda ezimpandla sihlangane sakhumbinde ngoba mawuthi uyabheka igenge eningi leye ifiti ibhizi yenza amavideo la okuhlekisa ngale genge yempandla. Umuntu onempandla ngabomhleka nomthanda nomhloniphi. Welazaro yaqala ke inkathazo madoda. Wawuvukela impandla noma wavukele ini wena mhla uvuswa ngoba siyakuthola awusufile wena. Angiyazi into okhuluma ngayo. Wawuvukeleni wena Lazaro? Wavukela ukuthi uzohlekisa ngempandla. Ababukeli bethu bawathumelela amavideo abo ephawula ngalolu daba. Ofunda iBhayibheli masinyane Leviticus ngesport. Ukuzenza ubuhlonipha umuntu onempandla, ningaphinde nisijwayele kabi. Isamafutha umuntu omdala kwenze njani? Kumele nazi eBhayibhelini lento ikhona, ningalinge nangelilanga noma abuthanda usijwayela namhlanje yeka. Okay. Xa umuntu ephucukile ekhanda lakhe lo muntu usuke nempandla, ningalinge nimjwayele kabi uhlambulukile. No one here is safe. Dango.